Yebo sawubona, Yebo, ninjani? saphila ninjani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noNjabulo Ngcobo eMaritzburg. Ngicela ukubuza ngabe ngikhuluma nomama kaZinhle? Uyena. Yebo, yebo ma. Sifunda naye uZinhle laphaya eMthatha. Manje kunodaba la esifisa ukulikhuluma nawe. Uthe uyesaba ukuthi kube uyena oyibekayo indaba kuwena. So wacela ukuthi kube yimina okhuluma nawe. Uthini mntanami? Linjani kanti lesatsho? Hhayi kusho ukuthi uvele wamethiseka yena amawele. Sure. Nawabona nina niwudokotela yini? Sihambile-ke sayokwenza i-scan, hhayi bakhonfema impela odokotela ukuthi babili labantwana. Asiyazi leyo. Ubengakanitsheli, uthe uyesaba impela ukunitshela ngoba manje akazi ukuthi ningasuke niphatheke kanjani, mhlampe nigcine nimshaya yonke leyo nto. Hheyi asazi. Manje-ke ma bengifisa ukuthi mina mhlampe kusasa ngivele ngithumele inhlawulo. Manje beningangi-charge into engakanani nje mhlampe? Hhayi ayikhulunywe efonini into ezinjalo. Hhayi ngenza ukuthi ngivele ngiqede nje mangazi ngithi ngiza lapho sengiyiphethe inhlawulo naye ngiyamthatha uzohlala nami la. Hhayi ngomlomo inhlawulo iba yimisebenzi uyeza. Ayishiwo ngomlomo uyova sowufikile. Ngenza ukuthi ngivele ngize nawo sengiyiphethe ma. Hhayi ngeke uze uyiphethe iza nje wena uyobona sowukhona. Angeke ukhulume nami angiphathwanga. Angiziphathanga nami ngiphethwe. Le yokumitha kwakhe-ke kodwa uthini ngayo yona awumkwatelanga? Hhayi eyokumitha hhayi ngoba ingimile emqaleni. Angikwazi ukuyikhuluma. Ngithe amawele angathi bathe bawu-3 labantwana. Hhayi phela uyohamba nabo ayihluphi loo nto. Uzohamba nabayephi-ke ma? Ayohlala nabo khonapho kubo. Sho ukuthi manje nizomxosha nina? Hhayi ngeke ahlale nabantwana abathathu. Mhlampe maye bayedwa-ke? Hhayi noma uyedwa sobona. Madoda. Manje njengoba bebathathu inhlawulo sho ukuthi umntwana eyedwa inkomo eziwu-3. Njengangisho ndithi andiziphathanga ndiphethwe. Umntwana akakaze abe yinkomo ibenye nami kodwa njengangisho ukuthi andiziphathanga ndiphethwe uyova ngaba ndiphethe. Osho ukuthi umntwana mawuthi akayona inkomo eyodwa kungenzeka umntwana eyedwa abe yinkomo eziwu-2. Ngenzeka. Sho ukuthi ngingakhokha inkomo eziwu-6 njengoba bebathathu. Kodwa bese ningamxoshi. Hhayi ngeke andazi njengangisho andiziphathanga nami ndiphethwe. Hhayi. Ngaphezulu kwami. Hhayi-ke kuyezwakala ma. Yebo. Hhayi-ke iyona-ke i-degree leyo abuye nayo. Ngeke asabuyele esikoleni. Angiyifuni mina intombazane emithayo ingakaqedi nento ebeyiyela esikoleni. Kodwa futhi kusho wena uthi imithi wena uyenze kanjani loo nto? Imithi ngamtshela ngathi hhayi bo, yena wathi-ke hhayi, kwagcina-ke kuvele kwenzeka kanjena-ke. Ukuhlola-ke lo. Hhayi lihlola. Yebo. Yebo, hhayi lihlola. Hhayi-ke siyabonga ma. Hhayi awukho kwawumbongo. Vala ifoni ngilale. Awubonga umntwana.